Indaba zehora lesikhombisa sigethula zinabukhoma ikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazi ezinohlonze kusihlwa nje. My theory is that that card was given to you by Mr. Matlala as a means of allowing you to draw cash from Mr. Matlala's accounts. Isithangami sekhomishana kaMadlanga sesikuphothulile ukuhloma ngembuzo usayitsheni ufani inkosi oyilungu lophiko lamacala obugebengu obuhleliwe okudonse insuku eziyisithupha. Next step is to give them a decent funeral. Each one of them, all 5 of them. Number 3 is now the right time for the investigation to start. Sayivundululwe zonke izidumbu ezinhlanu zezisebenzi ebeyiqhubeke emathunjini omhlaba emayini eKapa eKimberley esifundazweni iNorthern Cape. We have had very strong talks. We'll see where they lead. Umengameli waseMelika uthi izwe lakhe selibambe izingxoxo neIran mayelana nokumisa ukuhlasela empini yesidonse ngaphezulu kwamasonto amathathu eMiddle East. I'm just thinking about how can we do a better World Cup than we did a few months ago in Morocco. Umqeqeshi weBafana uHugo Broos uthi iqembu lakhe seliqalile ukulungiselela umqhudelwano wendebe yomhlaba njengoba lizobhekana nePanama emidlalweni yokungcweka kulempela sonto. Ikubingelele umbukeli ngikwamukele ezindabeni zehora lesikhombisa kusihlwa igama lami uNoxolo uMamtshali wokomwali ihlabanga nelimhlophe qwa sibonga kakhulu ukuthi uhlanganyele kanye nathi namhlanje kusihlwa. Kudutshulwe abasolwa abane bashona omunye wadla phansi esigamekweni sokudubulana namaphoyisa eBel-Air eThekwini kubikwa ukuthi laba besilisa bebefunelwa uxhaxha lwamacala okuthumba abantu kanye nokuphanga kule ndawo. They are also believed to be behind some cases of kidnapping in the area, together with areas of Mariani Hill and surrounding areas. We believe that now that the crime scene is on, we are going to profile them and profile the firearms that we found, because we found 4 firearms at the scene. We believe that we'll be able to link them with more cases. We are grateful that during the shootout, no officer was injured. All of them are fine, although they will be taken for psychological debriefing. Nobody wants to hear sounds of gunshots when they are on duty. In this particular grouping, these are the 5 guys we were looking for. One of them managed to escape. A manhunt for him is underway. But with criminal groupings, you never know how many they are. So we keep searching, we keep looking, and we keep investigating, because now that we found the firearms, they might link us to more people. Isithangami sekhomishana kaMadlanga sesikuphothulile ukuhloma ngembuzo usayitsheni ufani inkosi oyilungu lophiko lamacala obugebengu obuhleliwe okudonse insuku eziyisithupha. Ikhomishana ifune ukuthola incazelo ephelele ngokuthi kungani ikhadi lasebhange likaVusumuzi Cat Matlala latholakala kuye kanye nemali engaphezulu kwe-300,000 zamarandi eyayisemzini wakhe ngesikhathi kugasele amaphoyisa. Inkosi uthole kanzima izama ukuphendula embuzweni wokuthi kungani ikhadi lasebhange likasomabhizinisi ogubzelwe izinsolo zamacala uKat Matlala latholakala kuye emakhathaleni nonyaka owedlule. I have my own theory about what that card was about. My theory is that that card was given to you by Mr. Matlala as a means of allowing you to draw cash from Mr. Matlala's accounts. In other words, essentially to pay a bribe either to you or to General Sibiya. Mishana sibe sesibuyela kunkosi odabeni lwezinsolo zokukhokhela kwakhe uNatasha weSABC imali ngokumhlinzeka kwakhe ngenombolo kaMusa Khawula. Now I've seen it, do you accept that you paid Natasha 500 rands? No, I accept it. And you accept that 500 was, in your words, at the top of 13
44, a token of appreciation. I think I was going to be in a better position to answer that if you gave me this before, but I will check it. Maybe we can pack it, then we'll check it, then I'll come back to it. Iphini likaMengameli wezwe uPaul Mashatile usezihlangulile ezinsolweni zokuthi wake waba nomhlangano noKate Matlala okuyinto edalulwe nguSayitsheni Nkosi namhlanje. uMashatile uzwakalise ukuzibophezela kwakhe ngokubambisana nekhomishana uma kunesidingo sokuthi acacise lapho kudingeka khona. Kulindeleke ukuthi kusasa kubizwe ufakazi omusha phambi kwesithangami sekhomishana. Ungqongqoshe wezamagugu ambiwayo Gwede Mantashe uthi kuzokwenziwa uphenyo mayelana nokushona kwezisebenzi ezinhlanu zemayini eKapa Minerals eKimberley. uMantashe uvakashelele emayini emva kokuba seyikhishwe zonhlanu lezi idumbu zezisebenzi ezavaleleka kule mayini phakathi noma maphakathi nenyanga edlule. Seliphothuli uhlelo lokuthungatha idumbu emayini kanti bese kuphela inyanga liqhubeka lolu hlelo. Ukukhishwa kwalezi idumbu ebeyivalelekile kuzoletha ukuthula nasemndenini yazi izisebenzi ezinhlanu. Ungqongqoshe wezamagugu ambiwayo uGwede Mantashe obevakashe okwesithathu kule mayini namhlanje uthi kufanele kwenziwe uphenyo ukulandela lesi sigameko. The next step is to give them a decent funeral, each one of them, all 5 of them. Number 3 is now the right time for the investigation to start. Amasonto nambalo emva kwalesi sigameko sasemayini beyisifaka isicelo sokuba ingabi saqhubeka nokusebenza yabalula ukuthi ziyayixaka indleko zokusebenza kwayo. Lokhu sekholele ekutheni inkulungwane ezisebenzi zisale ingenawo umsebenzi kanti ayizange iholelwe ngoNhlolanja. Inyunyane yesebenzi NUMSA ithi izoqonda enkantolo ngenhloso yokuqinisekisa ukuthi ziyanxeshezelwa izisebenzi. We are going in court on the 17th. And our stand is that there can be an alternative from this, which in our view, business rescue can be the order of the day. Ezinye izisebenzi zithi iqemeke enkulu ingozi ngokuvalwa kwemayini. We have families out of all and there is no incoming like you want to put food on the table, your children must go to school. Abanye abake basebenza kule mayini asebeke banikeza ukuba bathenga ukudla kwe3 500 bathi lokhu akwanele ukuba ngondleke imndeni yabo. uMantashe unxuse abatshali imali ukuba bayithenge le mayini kusizwe nomphakathi waseKimberley ngemisebenzi. Umnyango wezasekhaya uphiko oliqapha imingcele iBMA kanye nabakwaSidlodlo bahambele emingceleni iBait Bridge eMusina esifundazweni iLimpopo ngenhloso yokuhlola ukuthi ingabe usukulungele yini ukubhekana nesiminyaminya samaholiday ePhasika. Ungqongqoshe wezasekhaya uDokotela Leon Schreiber uthi yize izinhlaka zomthetho sezisilungele isikhathi samaholiday ePhasika kepha kudingeka izinsiza ezithe xaxa ukuze kuvikelwe imingcele yezwe. The big frustration that I'm feeling as I stand here is that so much is now in place. The progress we are making is very real. And especially when it comes to our surveillance capabilities, we just don't have enough resources to respond always to where we need to get and go and make the arrest. It's a heck of a lot better than it was when we couldn't even see where people are trying to cross, but we have to continue to invest in this very important institution. Ngakolunye uhlangothi uphiko olubheke ukuqapha imingcele iBMA luthi lehlile izinga lobugebengu emingceleni kule minyaka emithathu edlule. A decrease, in terms of the numbers of people that had been attempting to come through into the country illegally. You will remember that in the 2024-2025, we really had a situation where we were sitting at around almost 60 million
60,000 of the people that we had intercepted, particularly during December as well as January festive period. And of course, in the last year, which is 25-26, we have seen that actually reducing by over 50%. And we're sitting at around just 25,000 to 30,000 that we have intercepted. Our systems are fairly up and running to make sure that we are able to process all the people that will be coming through. We will be running our operations for 10 days, starting from the 31st of March until the 9th of April. Luzoqhubeka nokubambisana nombutho wezempi SANDF kanye nezinye izinhlaka njengoba isikhathi sephasika sesondela. Uhulumeni wase-Iran uthi awunalo ulwazi futhi akukho ukuxhumana okube khona ngeinkulumo zokuthula ezibikwa ukuthi zenziwa nomengameli waseMelika uDonald Trump. Lokhu kuza ngemva kokuthi uTrump ethe kunengxoxo eziqhubekayo kodwa i-Iran iyakuphika ke lokhu ithi ayizani nalezi inkulumo phakathi kwalawa mazwe. Umengameli waseMelika uDonald Trump uthi sesiqalile izingxoxo zokuphumelana umlotha neIran kanye nokuthola inqubekela phambili ngempi eqhubekayo eMiddle East. Lokho kuza emva kokuthi enike iIran unqamla juqu wezinsuku ezimbili ukuze ivule umzila wemikhumbi iStrait of Hormuz. We have had very, very strong talks. We'll see where they lead. We have major points of agreement. I would say almost all points of agreement. Perhaps that hasn't been conveyed. The communication, as you know, has been blown to pieces. uTrump nokheke wehlulekile ukuphumela obala uthi ngabe lezi zingxoxo uzibambe nobani. We've wiped out the leadership phase 1, phase 2, and largely phase 3. But we're dealing with the man who I believe is the most respected and the leader. It's a little tough. We've wiped out everybody. iIran isihlabe yakuhlikiza lokho kusho uTrump ithi yona ayazani nazingxoxo. Sathi qo eyitolo siyabuya ke nezinye indaba ungalinga unyakaze. Siphinde sikubingelela sikamkele mbukeli mangabe usanda kungena udaba luphambili besibike ukuthi Isithangami sekhomishana kaMadlanga sesikuphothulile ukuhloma ngembuzo usayitsheni ufana inkosi oyilungu lophiko lamacala obugebengu obuhleliwe okudonse izinsuku eziyisithupha. Asikukhumbuze ke mbukeli ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ungena kuze uyicike ngamagama athi SABC izindaba. Umengameli uCyril Ramaphosa uthi ukubuyiselwa nokungcwatshwa kabusha kwamathambo abantu abangama-63 bakwaKhoyi naMasani kuhloswe ukubabuyisela isithunzi ngokubabuyisela endaweni yabo efanele. uRamaphosa ubekhuluma emcimbini wokungcwatshwa kabusha kwamathambo okhokho bakwaKhoisan owenzelwe eKindali Monument eduze kwaseSteenkop eNorthern Cape. Lezi zinsalela zathathwa ngendlela engekho emthethweni eminyakeni engaphezulu kwekhulu edlule eNamaqualand. Sonke lesi sikhathi bezigcinwe endaweni yokugcinwa kwamagugu eGlasgow naseZiko Museum eKapa. Omunye wabaholi uthi ukubuyiswa kwalezi zinsalela kukhombisa ukuzibophezela kwahulumeni ekuhlonipheni amasiko kanye nemindeni ethintekile nokubuyisa isithunzi kwamakhoisan. Today's event is about healing. This act binds us together across communities, across generations, and across histories. Lo mcimbi buhanjelwe izikhulu zikahulumeni namakhosi nabaholi bomdabu. Umengameli uCyril Ramaphosa uthi lezi zinsalela azange zithathe nje kuphela kodwa zebiwa zasetshenziswa ukwenza ucwaningo endaweni yokugcinwa kwamagugu ngale kwemvume yemindeni. Uthi uhulumeni usethathe isinqumo sokuthi izinsalela zokhokho bakuleli kumele zilandwe kuzo zonke izindawo zokugcinwa kwamagugu emhlabeni jikelele. When these remains were taken away, they were not just being taken away, they were being stolen. Uthi ukubuyiswa kwalezi zinsalela ngendlela ehloniphekile kuyinto encane kodwa ebalekile kuhulumeni wentando yeningi. Uthi uhulumeni uzoqinisekisa ukuthi laba abathintekile abagcini nje ngokubuyiselwa izinsalela kodwa bathola ubulungiswa ngokuhlukumezeka ababhekana nabo. We also need redress, and I therefore call upon us and the Antarian Museum and the people of Scotland and the government of Scotland to start working with us on what we call redress and reparations.
Imiphumela yokuhlolwa kwesidumbu iveze ukuthi uLerato Mohlame owayisiguli esibhedlela sabangaphathekile ngokwengqondo iDr George Mukhari Academic ePitoli washa waze washona ngesikhathi siqubuka umlilo kulesi sikhungo ePitoli. Ikhomishana yamalungelo abantu ifuna kuphenywe kabanzi ngalesi sigameko esenzeka ngo-2024. uLerato Mohlame oneminyaka engama-35 ubudala washa washona emlilweni owaqubuka esibhedlela iDr George Mukhari ePitoli ngo-2024. Ikhomishana yamalungelo abantu ifuna kuphenywe kabanzi ngalolu daba. The hospital group should implement corrective measures including strengthening medication verification processes, updating the protocols, improving supervision and training of both medical and nursing staff. Mohlame uthi ufuna ubulungiswa. I'm not going to let this go. I'm going to make sure my sister gets justice. Daba kuphanyiswa ukuqeqeshwa ngcono kanye nokuthuthukiswa kwezisebenzi kanti nomndeni wakwaMasoka okhungathekile usafuna ubulungisa kulezi sebenzi zesibhedlela ezithintekayo. When the incident happened, I was there in the hospital with the baby. I saw everything, I heard everything, and after that, I felt that the hospital was dark and like dodging me, not wanting to tell me exactly what happened. Mpilo uthi akulungile ukuncishwa kwesiguli ukudla. Are equal and the same. Even the case of the baby in the Femina Net Care Hospital should not have happened. But I was talking about George Mukhari because there's an incidence of withholding food and medication. I've never seen health workers doing that. That's very criminal. Zilungiselela ukuvulela icala obeyisikhulu esiphezulu se-Road Accident Fund okuyisikhungo esibhekele ukunxeshezelwa kwabalimale ezingozini zomgwaqo. Iphalamende lithi uCollins Litswalo ushaye indiva umyalelo wamasamanisi abemfuna ukuthi azovela phambi kwekomiti lasephalamende eliqaphe ukusetshenziswa kwemali yabakhokhintela. uLitswalo akazange alibhade emhlanganweni ayibizelwe kuwo weScopha. I will now ask to announce iza kuba kokuqala nqa apho iParlamente iza kube imangalela ubani ngenxa yokuyinyevulela. IScopha sithi ingxelo yoluvo lwezomthetho eza kubondlalela indlela xa kungoku iphambi kwabalawuli beParlamente. Le ngxelo yiyo eza kuhlakula isigqibo sikaSomlomo ekubeni aqhubeke nokumangala kwanendlela lenkqubo engahamba ngayo. The legal advice has now been obtained. It is with the Office of the Secretary to Parliament being processed so that the Speaker can then be able to make a decision about whether she concurs, one, and secondly, what the process that we should follow in laying the criminal charges should be. Kubeni nje le komiti sele eyibonile le ngxelo ebacebisa ngezomthetho, isigqibo silele kuSomlomo ekongeza ngelithi le nkqubo ingangabilula ncam nanjengoko iParlamente ingazange yamangalela mntu ngezizathu ezibonakala kulomba ngaphambili. IScopha simile kolokuba ukunyevulelwa nguLitswalo nakubeni nje wayekhutshelwe umsila wengwe kuyasinyanzela ukuba simmangalele. Okwangoku le komiti yaqhubeka nophando lwayo malunga nemiba yemali yakwaRAF lokama isalindele ukunqwala kukaSomlomo. Eso sigqibo ke sakumilisela umzila ngendlela iParlamente enyanzelisa ngayo ukuphendulisa ukubheka phambili. Kwindaba ze-SABC ndingumkhokheli bandla ndiseParlamente. iBafana Bafana isizoqala ukulungiselela umqhudelwano wendebe yomhlaba ozoqala ngoNhlangulana kuwo lonyaka. Umqeqeshi weBafana uHugo Bruce uthi lifuna ukwenza kangcono kunalokhu elikwenze kweAFCON eMorocco iqembu lakhe. Kusenjalo iBafana Bafana izodlala obungani nePanama ngolwesihlanu kuleli sonto eKapa. The AFCON was disappointing for every one of us, and that I think everyone is again motivated to do what we have always have done the last 3 years, that is good performances and good results. uBruce usho lokho esithangameni nabe indaba mayelana nemidlalo yomngani elizoyidlala nePanama lakuleli. Ubalula ukuthi akukho emqondweni wakho ukuthi engayeka ukuqeqesha iBafana Bafana ngenxa ukuthi akenzi kahle elakuleli
limisele ngokwenza kahle kuendebe yomhlaba. I'm just thinking about how can we do a better World Cup than we did a few months ago in Morocco. That's the most important thing. And if I should stop after the World Cup, then I want to stop on a beautiful moment. Umqeqeshi Bafana Bafana behambisana nabadlali ababili beqembu lakhe kulesithangamna beindaba. I'm just happy to be here and looking forward to the training sessions and the next few games. So I always had a dream of like, if I get a chance to play, I'll do my best, and I can only control what is in my situation. Like if I play, I can control it. The rest I can't control. Umdlalo oqala omngane nePanama uzokuba ngolwesihlanu ngokubumbana kwehora lesikhombisa kusihlwa. Wesibili uzokuba mhla zingamashumi 30 nomuvo kuyo lenyanga. Yombili lemidlalo izokuba seKapa. Mbukelisi sathi iqu $8 uma ngabe sibuya sobeke sikuphathela umhlahlo wesimo sezulu nesangoma sezulu umkhushulwa wakwaMsimanga. Intokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane njengoba sisho sithi enkabeni esentshonalanga beqhubeka lamathuba amakhulu emvula uyongena koNorth West kanjalo nasenkabeni yezwe sisho sithi ke lapho kwaZulu Natal asekho isidingo sokukhuluma ikakhulukazi ngamathuba ngoba zimvula esithanda uqinisa esithanda futhi ukuthi zibe zikhawu usuku lonke la kwaZulu Natal ebusuku banamhlanje uyongena lapha eGauteng bese zikhona lezi mvula ke esikhuluma ngazo ehambisana namakhulu amathuba kanti ke nakusasa senjalo indaba ikakhulukazi lapha kwaZulu Natal asemakhulu amathuba abe makhulu kakhulu mawungena ke engxenye enyakatho kwaZulu Natal uyongena enkabeni eGauteng kanjalo nako North West enkabeni esentshonalanga singasilindele loso simo esihambisana namakhulu nje amathuba emvula ke esingawalindele kanti iqakile inkungu ekseni ikakhulukazi maphakathi neEastern Cape uyongena lapha kwaZulu Natal ingathanda ukuba isiphazamiso ke kubashayeli sisho sithi ke iSouth African Weather Service iyasikhipha lesixwayiso okuyisigaba sesibili kakhulukazi salezi imvula ezinganomgosi mawungena ikakhulukazi lapha eningizimu yaseNorthern Cape uyongena enkabeni koNorth West kanjalo naseGauteng siyalindela nje ikhukhula kwelase Freestata eMpumalanga lapha kwaZulu Natal lapha kwaZulu Natal kwezinye indawo ezingasenyakatho isigaba sesine kulozo ndawo kanti ke nakusasa kusayisimo esifanayo sikhona isigaba sesine enyakatho kwaZulu Natal okanye isigaba sesibili ke mawungena kwezinye indawo eMpumalanga nakwezinye indawo esenkabeni kwaZulu Natal kwelase Freestata uyongena lapha koNorth West noma ungathanda ukuba namandla kakhulukazi ke ogwini lapha koGqeberha uyongena koPort Fred sisho sithi ke kusasa ebusuku banamhlanje kufika kusasa eMpondo zaNkomo thanda ukuba phakathi nje kuzo zonke indawo esenkabeni nokho futhi manje kodwa mawungena endaweni ke ezingasogwini lapha eThekwini uyongena koRichards Bay kanti ke masihlabela phambili siyobheka ngophamwe enhlavelanga ngenxa yokuguqubala kwaZulu Natal ngathanda ukuba phakathi lithi ukufudumala komhlaba yalingana uyongena eMpumalanga lithi ukufudumala libe phakathi eGauteng uyongena koBloemfontein lithi ukufudumala phansi eEastern Cape lifudumale ngamandla lapha kuKrafu uyongena koBeaufort West okanye ngapha ngasentshonalanga lobe likhipha umkovetsheni nje kusuka kwaphindini uyongena koCalvin kovusile kanjalo nalapha kwanyango oGugulethu mbukele ngivumele kithi ke ngedethe indabeni ubusuku obuhle. Mbukelisi sibeka lapha bese kuphathele zona namuhla kusasa abazobe bekhona oza kwethu neindaba ngolwimi lwesiXhosa ube nobusuku obuhle sale kahle.